baningi abantu abadivosile babuyile emakhaya, hayi ngokuthanda kwabo kodwa ngokungahambi kahle komshado, ngoba phela kuyenzeka uhlangane nomuntu nithembisane ukuphathana kahle ungahambi kahle ekuthembisaneni kwenu. So ngeke ngithi-ke mina uma ngiyichaza ngithi umuntu uphila kabili. Kuze kuphume umuntu ekuthiwa umuntu kudingakala umoya, kudingakala inyama, ngoba inyama enganamoya iyisidumbu, into yokufaka emakhazeni leyo. Kanti-ke umzimba okuyiyona inyama onomoya umuntu, ngoba kusahlangana kokubili, sesesento ezimbili ezikhanda into eyodwa zokuthola umuntu. So nawe muntu uma ushada ushade kabili, ushadile ngokwenyama kodwa futhi washadiswa ngokomoya. Sekusetshenziswa isilwane esithile, engaba yinkomo, kungaba yimbuzi, kungaba yimvu ngenkolo yabantu mhlawumbe nangohlobo lwesiko lakini. Okuzobe kuleso silwane leso sekuthathwa inyongo. Inyongo-ke esilwaneni imele isilwane uqobo lwaso. Inyongo esilwaneni imele amandla, imele ukuhlanganisa, ngoba inyongo iyinhlula umphefumulo, iyinhlula ingqondo, iyinhlula isoul, umphefumulo is a spirit, yabona, iyinhlula imizwa. Inyongo iyinhlula into eziningi kakhulu ezikhanda into ekuthiwa isilwane, akuyona nje into eyogene nje ekuthiwa inyongo. Into enkulu kakhulu enhlula leso qobo lwaso. So ukufa kwalesilwane leso, bese wena muntu ozobe uphila ngokwenyama kulela magada ahlabayo, bese uthelwa ngaleyo nyongo lezo lesifile, kusho ukuthi sekuvuswa sona ngawe, sithenga umphefumulo waso, ifana ne-sacrifice, ukuthi ukulala kwaso ngokuvuka kwalo umphefumulo wakho sovukela kwenye indawo. Ngoba sikhumbule ukuthi njengoba sithi kuze kuphume into ekuthiwa umuntu yakala umoya nomzimba, yingoba into ihamba ngabili, unamehla amabili hlala ngisho, nezandla ezimbili nenyawo ezimbili, nokuphila kwakho kuhlone kabili. Ngakho uma umuntu ukwazi ukuphupha usemona ukuthi embedeni wakho, ingoba usukulele ngokwenyama kodwa ngokomoya usukuvukile. That's why it's iphupho, ukuxhumana kwabaphila nabangasekho. Ngakho-ke uma ngabe wadivosa noma usenhlelweni zokudivosa, kubalulekile ukuthi ukwazi ukuthi njengoba ushadile awukwazi futhi ukuye ekhosi usayine amaphepha bese usudivosile uqedile, akupheleli lapho. Kubalulekile ukuthi uma ngabe wathelwa ngenyongo uphinde futhi udivorce futhi spiritually. Ingobani na? Ingoba nawe ushadile ngokwenyama, wafaka indandatho esiyibona singabantu benyama, uphinde futhi wafaka indandatho yesintu ukuthi uthelwe ngenyongo ebonwa ngamehlo omoya. Kube baqambili-ke lokho ukuthi ngacaka abantu. Kunomuntu othi uwashada kanti ulotsholiwe, awushadanga wena, bowuyingoduso. Kunomehlo phakathi kwentombi, ingoduso nomakoti. It's exactly 18 minutes after the hour of 2 p.m. When we come back, we continue with